Thokozani bantwana bethongo, yena kumkhulu Makhosela lo ingoma balabala esigodlweni sengoma balabala eThekwini KZN endaweni eSapine eSavannah Park. Kanza kwethu siyaqhubeka siyakhuluma ngokwelashwa kwabantu nokuphiliswa kwabantu ukuze abantu iqhume izinto zabo baphumelele. Namhlanje nganza kwethu ngizokhuluma ngento engithintayo nento excuse me, nento ethinta izinto eziyimfihlakalo kubantu. Namhlanje ngizocela ukukhuluma ngendaba ye-relationship between ugobela nothwasa. Ngiphinde ngithi ugobela nothwasa. Umsebenzi kagobela uma ethatha uthwasa kuwumsebenzi ekufanele siwu-understand ukuthi lo msebenzi ubalulekile kakhulu emathongweni. Into eyenzakalayo kwelikamoya ukuthi idlozi lakho liyahamba liye kumuntu, lifike kwelinye ithongo liyolitshena ukuthi nginengane lapha emhlabeni engidinga ukuthi ngiyiqhumisele noma ngiqhume kuyo ngoba ngiyembethe. Uma ugobela ethi-ke noma uma leli dlozi liyamukela lento, liyahamba legobela liyosho ukuthi kunesimo somntwana ofanele afike. Lo mntwana ngicela ungithwasisela yena ngale ndlela. Lo mntwana uyophuma ngey'nkomo noma uyophuma ngenkomo ewukuthi umbala okanje. Lo mntwana mase efikile ngicela ukuthi umenzele u-1 no-2 no-3. Ugobela umsebenzi wakho ukuthi akunikeze iy'nkamba okufanele ziqhumise noma zelaphe idlozi lakho. Ngoba uma uzothwasa nganza kwethu ngiyicacisele ibe sobala. Noma unganedlozi elikhulu kangakanani, the mere fact ukuthi okaze uthwase waphothula intwaso yakho, usayingane emsebenzini wokwelapha. Noma ngabe kuthiwa uthwasa idlozi elalilapha abantu ngama-millions, elaliliba namabhentshi, uyingane when it comes to intwaso. Sibile nogobela abadala kunathi esithe masifika kubona safika ngekho mabhentshi, kodwa ekhaya la siphuma khona ey'godlweni zakithi kade kunamabhentshi kuhlala abantu the whole day belashwa. Because lento ayiyi ngawe, lento into yedlozi. Sikhumbule ukuthi uma wembethwe akusiwena ombatha idlozi, idlozi elimbathe wena. So kwamsebenzi lo wedlozi akusiwona wakho, umsebenzi wedlozi okuyi-gift onikezwa yona. Ingakho ngilithanda leli gama elithi this is a gift, the spiritual gift. Njengoba-ke unale gift le, uphethe ingcebo yasekhaya, that's number 1. Number 2, uphethe ukwephiliswa komsamo wasekhaya. And then uphethe-ke manje impilo yakho uqobo. Uma ungena ophehlweni noma isentwasweni, the first rule, ngoba sathwasiswa nathi singogobela nje namhlanje, is humbling yourself and understanding ukuthi njengoba ula awukabi nedlozi eliphilayo, usanedlozi elifanele liqhunyiswe. Idlozi-ke ngenza ukuthi liqhunyiswa ngempande, liqhunyiswa ngokuba active, liqhunyiswa ngenhlonipho. Uma ugobela wakho ekuhlonipha, don't misuse that. Because ziningi iy'ngane ey'phuma ophahlweni zisho ukuthi ekade ngihlukunyezwa kagobela, mina ugobela wami kade lala nami, mina ugobela wami kade ngireyipha, mina ugobela wami kade ngithuka ekuseni ngivuka. Understand ukuthi if unogobela okunikeza impande, akunikeza inhliziyo yakhe yonke ngokuphelele, don't misuse it. Take that opportunity and take that experience uyidlulisele kwabaphambili. Mina ugobela wami was a very kind old woman ka-1936, mama omdala. She took care of me as if she was taking care of her child. Nanamhlanje amathwasa athwasa kwisigodlo sengwema balabala, I try my almost best, not to say that I'm perfect,
athaba almost best ukuthi ngenze experience yokungena edlozini ingabi nzima. Ngokwe-experience engibe nayo nami ngingena edlozini ne-experience engibe nayo sengisedlozini. So i-relationship between uthwasa ne-relationship between ugobela must be transparent. It must be a mutual respect relationship where uthwasa understands ukuthi kuzolashwa ithongo lakhe, kuzolashwa idlozi lakhe. And if kuzolashwa ithongo lakhe nedlozi lakhe, that doesn't make that person a superhero. Ungangena esigodlweni kunamathwasa awu-10, ungangena esigodlweni kunamathwasa awu-3. If ungene esigodlweni sinamathwasa, you must learn to humble yourself. Lento yukhiye kuphi na? Lento yukhiye ekutheni uma idlozi lakho lizoqhuma, lidepend ekutheni ukwazi ukuhlonipha abanye abantu namadlozi abanye abantu. Idlozi lakho angeke leqhume ufusa ne-attitude yokuthi wena obalekile empilweni. Idlozi lakho angeke liqhume uma usazazi ukuthi wena ungubani. Ugobela will tempt you. Ugobela will push you to indawo ongakazi ucabanga ukuthi uyakuzo. Isizathu salokho ukuthi ugobela ufuna ukuthi understand ukuthi you are nobody ngaphandle kwedlozi lakho. The moment idlozi lakho seliphelele ekuqhumeni kwalo, usubizwa ngomakhosi, usubizwa ngomelaphi, usubizwa ngomuntu okuyothi mangena umuntu esangweni efa enganawo ngisho 50 rand ephaketheni ukwazi ukumesiza. Ubizwa ngomuntu othi ethakatha omakhelwane kodwa aphuma ekuseni athi sawubona makhelwane. Ubizwa ngogobela nje, ubizwa ngomakhosi. Umakhosi umuntu noma ake ngithi mangikhuluma ngokuthi masikhuluma ngegama elithi makhosi, usuke uyinkosi enganayo indaba ye-biasness enhlizweni. You have no one who's bewitching you. You have no one who hates you. Yes, they are there. But because you understand ithongo lakho nedlozi lakho, you refuse to admit to those circumstances. You refuse to be consumed by izinto odlula kuzona every single day. Usuma umakhosi, umakhosi okuzothi makufika ingane inganawo ngisho 2 rand, uyinikeza impande yasekhaya, uyiphahlele uyicelele edlozini lakini, uzusho ukuthi idlozi lami ngiyacela nihambe niyokhuluma namathongo akhe bamnikeze umsebenzi abhoboke. Usumakhosi nje, leli gama elithi makhosi lifika ne-burden eningi, because you become a servant not just to your family but you become a servant to the community as well. Usuthwathisa abantu bengakhokhanga ngisho isentela emnyama. Usuthwathisa abantu banikeza impande yasekhaya oyithenge ngemali yakho bengakaze benze lutho. Ugobela umsebenzi wakhe is to mentor, to guide, ukunikeza amakhamba, nokuqhumisa nokwelapha idlozi lakho. The mere fact ukuthi uyathwasa, it is because idlozi lakho alilashiwe, lidinga ukwelashwa. So ke umsebenzi kathwasa yini na, noma i-relationship kathwasa nogobela yini na, is to humble themselves throughout the process, so that the process can be fruitful to both ithongo elikwembethe nawo phile enyameni. Ugobela kade aqeda ukuthwasa waliphothula idlozi lakhe, akadinge favor from wena, ayikho futhi into omsiza ngayo, ayikho into omenza abe ngcono ngayo. Ugobela kabo ugobela ngwanakhe namathwasa awu-7. Ugobela noma inyanga noma isangoma esesiphothulile siba nomzuzu when people noma inzuzo when people are healed every single time they get in contact with them. It is not about you. It is not about anyone else. So uthwasa is there ukuzocelela idlozi lakhe, ukuzoplidela izono namacala abokhokho omkhulu abawenzile emhlabeni ukuze mase qhuma idlozi, liqhuma idlozi eliklini, iqhuma idlozi elinganawo umona, kuqhuma idlozi elizokwenza ukuthi ube fruitful, elizokwenza ukuthi empilweni uphumelele. The greatest problem esiba nayo ukuthi ogobela babahlukumeza amathwasa uthola ukuthi asiyaqala golozela ogobela.
Now uyabona ukuthi le relationship isiyaqala manje isiba ney'nkinga eziba khona ezitshengisa ngokusobala ukuthi there is no good working relationship between the two. Ugobela uthi mina kade ngaqeda thwasa ukuthwasa, uthwasa uthi but uyangihlukumeza. Asiyi-understandeni lento ngenza kwethu. Let us understand that when you find ugobela wakho, humble yourself until the process ends. This is a key. Siphume thina kade sikholwa, kade sinamabandla amakhulu, kade sibizwa ngabafundisi, sibizwa ngababhishophu, sibizwa ngabaprofeti. Sahamba saya entwasweni, we learned to humble ourselves. Forget ukuthi singobani ukuze ithongo leqhume, because we were sick. Yabona uma usuzokhipha leli gama sagula thina. Sayigulela intwaso thina. Bayadela nabangena entwasweni bene-choice. Bayadela nabangena entwasweni benomama, benobaba, benabazali. Bayadela babe neroof ekhanda. Bayadela bakade benokudla mebelele. Sangena entwasweni kungekuhle, kubuhlungu. Siphume ey'ndaweni into esihlala kuzona, sabuyiselwa emumva empilweni. Salinyazelelwa iy'moto, salahlekelwa zimali. Lento eyayenzeka kithi asifisi ukuthi yenzeke kwabanye abantwana. So ngenza kwethu, let us learn to respect ourselves and respect the journey that amathongo ethu are taking us through. Because if we don't do that, then it means ukuthi we will spend 20 years sithwasa kodwa singaphumeleli. Because noma ungathwasa uqede-ke ngale nkani yakho nayo yonke le drama oyenzayo nazo zonke izinto ozenzayo, you'll still need a gobela to gidisa you, you'll still need a gobela ukuphamisa ithongo lakho, you'll still need a gobela ukulapha ithongo lakho, you'll still need iy'nkamba zalo gobela lo. Because i-mentality yethu namhlanje ithi hayi idlozi lami lathi liyazithwasisela. Mntaka baba, hamba uhlale ekhaya usitshene masuphothulwa sofika sogida ngoba wena uthe idlozi lakho liyayithwasisela. Ayikho leyo nto. Hamba uye kubantu abasebemnkantshubovu, ask them ukuthi kwenzakalani ngempilo yakho. Hamba uyophahla, hamba uyohlola. Ngikugobela usibanibani, ngenza njani manje makhosi? UMakhosi will guide you. Kanza kwethu uNkulunkulu anibusise idlozi linembathe, ningaliphakamisi idlozi ngey'ndlela ezi-wrong, liphakamiseni ngey'ndlela ezi-right. Uma usentwasweni udla ukhambo lomhlophe, udla impande yakhe emhlophe, ungabi nenhliziyo ebambe izinto zabanye abantu. Khuluma izinto ezi-positive, idlozi lakho eli-right liyo-attract-eka kuwena. The moment ukhuluma izinto ezimbi nezisabekayo, idlozi lakho liyahlehla. Mase lidedela lezi y'khwama zokuthakatha zasekhaya, lidedele lezi y'khwama zobuxoki, lidedele lezi y'khwama lezi zokuthwala, kube yizona ezikunamathelayo. Usuphumile entwasweni, ayikho into enhle oyenzayo. Sesiyakubona usuphethe inyoka, sesiyakubona usuphatha iy'gubhu, sesiyakubona usuthakatha abantu. uNkulunkulu akubusise ngane wethu. Amen.